if wawungekho kule mpi yasuka ngo96 lapho wakulwa khona impi eyigodi, lapho uNongoma owawulwa khona noMsinga nenquthu, awuwazi uNongoma ukuthi makukhunywa ngoNongoma kukhuluma ngani. Zahlangana mfethu izimpi zeyigodi kwaze ovala emahostela, kwaqhuma ibhaba amahostela, kwaqhuma ibhaba ngamashi, kwaqhuma ibhaba ngoJosh Goggo, yonke indawo kwaqhuma ibhaba. Kwaze wasuka amakhosi emakhaya azuyilamula khona la eJoburg. If wawungekho ngaleso sikhathi okusho ukuthi uNongoma wazi. Yavalwa mfethu iJosh Goggo, kwathi umuntu waseMsinga, umuntu wasenquthu asimfuna akaphume. Baphuma abantu baseMsinga babaleka bagcwala emkhukhwini khona lapha. Uyangizwa ukuthi ngithini? Baphuma abantu kwaMashu. Baphuma abantu kwaMashu bawugcwala emkhukhwini amatshotshombeni. Ufikile uNongoma. Yabona nje if ukhuluma ngoNongoma nje ngeke ngibezwe nje abantu bekhuluma ngoNongoma. KaNongoma thina sinamakhosi. Amakhosi athi mayisukile ikhuza siwalalele.